Bingelela into Fastfoot TV la senza ke i-album kaKhuzani egcina ukuphuma nge-21 zika November. Album inengoma eziwu-21 yaphuma nge-21. So ungabona ke nawe. Ina 24 days lokho yaphuma. Izohlanganisa 30 days ngeyi-20 zika December kule nyanga. So into yenza ukuthi sokusiqhubeka senze lama review or sibheke ukuthi sikuphi i-album yakho ukuthi yana sibheka i-first 30 days after that ke bese siyaqhubeka ke nezinye izinto. Kodwa manje sifuna ukubona sikhuthaza abantu ukuthi yana uma bestreama beyidlala online bayidlala kanjani bebona abantu abandla ukuthi yana hamba kanjani. Kodwa ke le album kaKhuzani kunengoma engabonakala lapha ethi nisheshe nangijudge especially ku YouTube. Asazi ukuthi yini yenza ukuthi icashe kodwa ezinye eziwu-20 isadlala kahle. Hopeful zizolungiseka soon. Njengoba kubhizi nje nodwende kunomshado omhlophe kubhizi nje lapha nemandaba so izinto zithe ukuthikameza kancane kodwa ke nevertheless sikhona thina lokho sikubonayo sizokufeza kubantu sizokhuluma ngeingoma ke ezithize lezi ezibalekile ukuthi yena zihamba kanjani. Ihloso album ethi inhlanhla eza nebhathi by the way ingoma ethi uma nikinikana iyona ehamba phambili lapha ku YouTube esahleli ku 2,225,065 ngaphezulu yona isehleli ku number 19 kuma trending song kuze ingoma ethi qoka kahle ilist le ngiyibhayile yona asilandelani kanje ilokho kumele ni understand ethi qoka kahle ina 1,448,000 lezi number esicela ngisayifunda ihleli number 24 kuma trending charts ethi Jula naye ithi 1,485,000 ihleli number 15 yizo zo 3 lezi ngoma ezangena lapha ku YouTube right bese kuba nezinye ingoma njengothi nasensokuhlanya 694,000 ithanda mawala 608,000 le ngoma engekho ke engakhona ukudlala lapha noma ikhona kuma playlist kwabanye abantu ibila ko 630,000 ethi nisheshe nangijudge ngizoyi-add ke lapho kodwa noma ingasabonakala kahle bese kuba nengoma ethi ngiphuza kakhulu 556,000 umshado wamafa 549,000 inkinga kakhuhla 520,000 sishaya amadoda 526,000 inhlanhla iza nebhadi 521,000 njengoba nibona ke leyo ngoma le engiyigcina ukukhuluma ngayo zonke zina 500,000 or more zo-11 ingoma ezinemiliyoni or 500,000 nangaphezulu zo-11 ezinye khona nazo ezisondelayo ukuthi ishawa afu emiliyoni ingoma enjengokuthi babedlala ngami iseme lapha ku 484,000 kulanded angibulelanga nyonga 419,000 bese kuba nezinye ke ezithi umthandazo 386k abanye bayaphika 355k ngelinye ilanga 355k zokushaya kunjalo 331k ngijabulise 308k ngcono ngifela emazweni 280k sihamba nokhuba 274k ngibolela ukhulu 235k ezikuma 200,000 bakwethu sewu3 kuphela yabona before ngikhulume ngezinye izinto engifuna ukuveza lokho ukuthi na ngithanda ukushaya ihlombe abantu abadlala umculo kaKhuzani bonke abalandeli baKhuzani abathanda nje umculo wamaskandi abantu abathi mabezwe album bayi-enjoy ngifuna ukubashayela ihlombe ukuthi bayidlala album kaKhuzani ngalendlela abayidlale ngayo akujwayeleki ukuthi umsebenzi kaKhuzani usheshe kanje and umuntu behlale ezibuza ukuthi why ungaphuthumi umsebenzi kaKhuzani because usually awushoti ngalutho siyazi abantu bathanda umaskandi onekhala opinki lo sheshe ungene kubani but this is maskandi if you want to know and listen to maskandi yona maskandi ke lo bengiyibuza ukuthi mina why kungenzeki kodwa this time around abantu benze kakhulu bengiyitshela ukuthi after about 2 weeks after 10 days maybe abantu bazothi kwehlisa because I know abantu banezinto eziningi uDecember and abantu bafuna izingoma lezi ezisheshayo ayine-beat bayiphuzela bayi-enjoyela abantu basemakhaya or balapha bajabula khona but so far I'm very impressed after this noma abantu mhlawumbe sekungehla indlela yokustreama kuya phambili kodwa so far ngimpressed kakhulu it's day number 24 nabantu bayathanda ukuthi masikhuluma kanje bese kulanda omunye umuntu kuzomakwa ngayo ukuthi ingani nangu ubani ushaya amamiliyoni ayi-12 awu-13 kubani ku YouTube ashaya amamiliyoni ayi-10 or around 9 ku Spotify so yena ke lento yenzeka lula lapha kwagoqa
uKhuzani ngihlale ngisho yes amamiliyoni mahla ukutrenda kuhle nayo yonke into kodwa ayigijinyiswa itrend lakho goqa kuphushwa umsebenzi ebese-ke itrend ilandela ngemuva efakazela lokho kusuke kwenziwa akuphushwa itrend la akugijinyiswa izinto nibone abanye abantu befuna ukugijimisa itrend ukuze behlale ko-number 1 or bethole amamiliyoni amaningi lapha online okuyinto enhle because bayadayisa umculo olabhada ukudayisa but uKhuzani yena is more like equality yomculo ukuthi yena umculo wakhe uyiquality engakanani abantu abaningi imiculo yabo eyayimnandi kakhulu lesa sikhathi angeke uze ucomparison nengoma kaKhuzani ama-album kaKhuzani since esafika nje ndiwe khuphuka ngakhona ndiwe ngena khona njengoba nje wazowathola nabalandeli njengoba nje wazowavuma namaqhawe asadlula emhlabeni lapha komaskandi ingoba wakwazi ukuthi ingoma kaKhuzani uma ixoxa nomphefumulo uyakhumbula emakhaya uyakhumbula masiyoshela uyakhumbula lapho kusuke kunodweni obakuzobe kunodweni kube kumnandi uzobona bephithizela kanjani izingoma lezi ezakho Khuzani iyona nto uKhuzani ayenza ukuthi yena ahlale relevant ngaso sonke isikhathi nalapha ku-YouTube mawuthi uyabheka ke ama-monthly audience ilist yakhona ibisame lapha ku2,150,000 okuseyinamba ke ephezulu kakhulu for umuntu njengoKhuzani know very well ukuthi basithandela izingoma zabo lezi eyisheshayo nje eyifast bathanda zona kusela kancane futhi ahlanganisa 300,000 wama subscribers lokho sekushayela izandla kakhulu sibonke abantu abaqhukayo besubscribe bese kuthi bese singena lapha ku-Spotify nakhona ukhona uSpotify and engikubonile kuSpotify ingoma maningi yona ihamba phambili over 700,000 nezinye ke ziyasondela kodwa ke inhloso ukuzokhuluma ngo-YouTube uSpotify sizowuthinta nje ngokuhamba kwekhathi ngoba nawo uza kancane yaqoza information ayiveli kahle kodwa ke uma usuhlanganisa ama-streams esewonke YouTube noma Spotify mawukuhlanganisa nje beme lapha nokubani ku13,386,353 ama-views uma kuhlanganisa ke uYouTube noSpotify noma ke lezi number zisemuva kuneyinamba engakakhawunteki lapha especially uSpotify usakhuluma ngo-21 days uYouTube sometimes kunengoma uthola ukuthi ayiveli nakahle sibala inamba igcine ukuvela ngayo kodwa nje yona isame ku-18,328,735 wama-streams lapha noma mase sikuhlanganisa konke sikubiza ngama-streams ama-unit ukalculate kanjalo ke urisa cha ningigeze ke igilo ningigeze ubebeba ngibe impressed kakhulu ninabantu benkosi enikwazi ukuthi neseke Khuzani Dlamlenze isipho lesi esedayo kulezi eseniphezona umculo wakhe yiwombekela noma engaduma kube kuhle kodwa umculo wakhe yona hloso nqane ayiphilela nayenzayo sizobuya ngelinye ilanga sizokhuluma ke mhlawumbe ngoSpotify noma makunento evelayo ke ethe xaxa kodwa manje sizoyibeka la njengoba nibona ke nani ukuthi yena isaphusha kalibhama Khuzani online nisale kahle